Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nezinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye sithi wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Bubesi mnowethu. Angikubingelele Bubesi. Sanibona. Angikhuleki namhlanje. Awukhuleki. Yeah. Yazi into esingakhuleki kunenkulumo abantu engijwayele ukubezwa bezikhuluma. Yabona umhlaba uma udunguzela kwesinye isikhathi uma usufile. Abantu into enhle iphenduka ihlazo. Yeah. Mangabonakala umama nje osekhulile ezithwele uzothi hawu emdala kangaka. Wayibona lona? Kodwa ingane encane makuthiwa nayo imithi. Phela umuntu oshadile uyakhulelwa. Kodwa ongashadile uyamitha. Yeah. Ngoba isenzo sakhe sisuke siyihlazo. Manje uze umuntu ethi hey mina nginendaba nakushada yonke lento yabo ukugula komhlaba. Hey, nanongalungiseki kwezinye zezinto emakhaya. Ngifisa Bubesi ukwenje ukhulume nabantu abanjalo lawa bangakholelwa ekutheni kufanele bashade besifazane nefanele basinelwe besilisa. Okuwukuthi kungabe umshado wena ngendlela obona ngayo unaso kunesbusiso. Yebo unaso kodwa phela manje ngikubuza lokho na Bubesi ngoba abantu abaningi bayikhuluma kabi le umuntu athi hayi ngifuna ukushada mina ngishadelana kwasha kwacima kwavutha ngifuna ukuzisebenzela. Ubani uthi awusebenza besa yobhala nje. Masa ubhala nje kuphelile. Kanti akubona akuphelele lokho. No mnewethu kona ngihloko lesihlambe sothinta abaningi. Kodwa ke inhloso yethu nje basuke sila suke singezela ukuthi sizobukwa noma sizofuna ukuthandwa abantu. Kepha suke sizozama ukwakha isizwe ngalokho esikufundile thina esiphila nangamaphutha ethu. Uyabo sifundisa abalandeli emva kwethu ukuze bangahambi phezulu kweinyathelo zethu. Nathi kukhona la sihambe khona sangahamba khona kahle. Sabona ubungozi baleyo ndlela leyo. So kubalekile ukuthi abeza ngemuva sibaxwayise ukuze bangagcini nabo bangena emlilweni edlule kuona. Lana kumusa khuluma ngendaba yesibusiso somshado. Umshado uyinto ebalekile kakhulu thina abantu abanbishona. Mengikhuluma ngomshado ngikhuluma ngomgcagco. Ngikhuluma ngokuthi intombi ikhishwe kubo. Yamkelwe ngakubeka insizwa lesuka igana. Ukuhlanganiswa kwalamathongo lawa umgcagco. Uma sikhuluma ngomshado thina ke abantu abanbishona sikhuluma ngaleyo nto leyo. Lokho kwasesontweni yebo sesibaya kuthanda kulungile umuntu wakho uma uthanda lo mshado loyo ungakwenza ngoba wenzela yena noma ngoba ewuthanda lo muntu wakho lo mshado. Kodwa kuthina abantu abanbisholo lo mshado loyo awusho lutho. Abasuke bewenzile basuke befana nabantu engathi bakipitile ngokwasethongweni. Basuke yebo akuzwakali kahle kodwa kuyiqiniso ngokwasethongweni kunjalo. Avela abone sengathi nihlalisene. Yebo uthola ukuthi umuntu sebehlale iminyaka baze babe nabantwana abakhulile kodwa athi njalo mephuma yohlola kufike kuvela ukuthi umshado wakhe awukho. Kanti washada umshado wesilungu washada esontweni kwangaba khona ukuxhumaniswa kwamathongo akubo kwentombazane nakubo kwensizwa. Ngaleyo ndlela ke kubalekile ukuthi uma siphile emhlabeni uma uyinsizwa uthanda intombi icele kubo leyo ntombi leyo ngoba phela intombi nayo isuyingayiphethe. Thumela abakini bahambe bayocela leyo ntombi leyo ikwazi ukuthi izongena la ekhaya lakho izongena kini emasangweni asekhaya ngosiko ngoba le yokujola iyalibulala izwe isibulalile futhi nathi. Akuyiqiniso lokho Bubesi kuyiqiniso lokho sinsizwa zakithi nani izintombi zakithi bancisheni. Vala. Ngoba manje uyabona uma umuntu wesilisa uzomupha ngeke azaye kini. Awuyobunenhlanhla impela. Ela umuntu wesilisa mele obola. Into elotsholwayo iyona.
ngithi nginitshele mina namhlanje into elotsholwa yiyo ile nto engifuna ukugcizelela kuyona mnewethu uyabona Ntombi noma ngeke ngiqale la uma uyintombi into njengamanje ubuka le video le ngiyakucela mina ngiyanxusa zigcine uyintombi into until kuze kufike isikhathi sokuthi wena usuyovusa umuzi wenye indoda umntombi bakho bulahleke kulelo gcekelelo ungavuma umntombi bakho bulahlele kule ndawo lezi amahotela namalonje ngoba noma ngathiwa sekufika insizwa ke kuthandayo izokulobola izokufaka emagcekeni akubo iqiniso lithi amathonga kubo kungenzeka ngakwamkeli njengomuntu ozovusa ikhaya mhlamba akuthathe njengomuntu ozokwandisa umndeni uthi usukhona la ebese beveza intombi into ensizweni bese kuthiwa sicela uyosilandela lo makotike kuye uyena esizothola inkosana la ekhaya noma inkosazana uthola ukuthi wena usukhona ngani na ngoba lesibusiso sokuqala somshado kuwumntombi bakho wena wasilahla ehotela wasilahla elonge wasilahla esikoleni euniversity ngoba nakhona ziyalahleka mnewethu yabo isibusiso somqala phela sokhumbula mnewethu ukuthi sokhuluma nje umuntu wesifazana hayi ngoba sicwasa umuntu wesifazana ibusiso zakhe zomshado entathu esokuqala isibusiso somshado sentombazana sisemntombini bakhe esesibili isibusiso somshado entombazaneni sikubazali bakhe esesithathu isibusiso somshado kumuntu wesifazane sisesontweni uma umuntu okholwayo wena ukholwa eZayoni ukholwa kwaShembe noma kephi kukhona lesi sibusiso sithole esontweni kodwa ke ekuyisibusiso sesithathu isibusiso esibalekile kunazo zonke mnewethu umntombi bakho ake ngingene nambhubesi ngoba nabhubesi abazoni laba besifazana yebo badidiswa ibona lo sikhotheni athe ibona ingane yabantu ukuthi intombi ezigcinile bese yena afuna ukuyona wensizwa yabona icala lokona intombi mfana kithi alinayo intethelelo liba nentethelelo uma kuukuthi le ntombi oyonile uzohamba uyilobola ibe umfazi kuwena kodwa uma uzoyona maqedwe uyishiya yazi ukuthi wena uhlukile nombulali yazi ukuthi uyofika uthola icala kwelamathongo alinayo intethelelo ngoba ngenkathi intombi uyikhiphe emntombini usuke usuyibulele esigabeni somntombi uyikhiphile esithebeni sezintombi phakathi kwekhaya lelo cala kalinayo intethelelo ukuze uthethelelwe kulona kufanele ukuthi uhambe uyoyilobola uyenze umfazi wakho angibuye futhi ibhovungana nalabo sisi othola ukuthi mhlawumbe umuntu kwenzeka iphutha wathola isigebengu samkhohlisa akusho ukuthi ngoba na wena awuseyona intombi sekufanele ube yibhola manje lokudlala abantu besilisa nawe vala ungabanike umtshelo ukuthi akahambe oxoxisana nabazali bakho ukuze ezokwazi ukuthi ke angene esibayeni sikayihlo ukwenza kwakhe iphutha yebo kwaba yiphutha mhlawumbe ngenzeka ukuthi amacala kini ekwakufanele ukuthi alungiswe kodwa angalunga ngokwenzeka lokho akusho ukuthi wena yiba yinto ke manje yokudlala umuntu akutshela ukuthi hayi angithona useyona intombi woza silale kusho ngeze isilimo wayivumi leyo nto ntombi yakithi ziqhenye ukhombisa ukuthi ngempela lesigaba okusona awukho kusona ngenhloso kodwa ukusona ngoba ngempela kwenzeka iphutha ungathi wena umuntu wesilisa umufuna umkhombisa uthando uzovula imlenze ngoba naku uncengo ukuthi akuthanda uma kuukuthi akakuthandi uzobona ngokuthi angayi kini kodwa mekuthanda uzoya kini njengoba ehlala nawe ufuna ukwembatha nawe khona ungasaphelele uyintombi uma ekuthanda ngempela engeve ukuthi ufuna ukukusebenzisa mkhombekini ahamba yekini niyeke ukudlala izigebengu lezi and futhi ngicicizelele mnewethu ukuthi akusho ukuthi usulahlekelwe umuntombi bakho ngeke usagana kunjalo kukhona indlela noma uhlelo olwenziwayo uma uyinsizwa before umakoti noma ingoduso yakho izongena ekhaya kuba khona okuthile okwenziwayo uyinxusela uyicelele mhlambe ngembuzi igezwe ngaphandle leyo ntombi leyo kuma izongena nala ekhaya kodwa futhi nayo kubalekile ukuthi before ikhishwe ekhaya kube ukuthi kukhona imbuzi ehlatshelwe yona ukucelelwa kule ngelosi yayo yomshado ukuthi ayihambe nayo phela isemshadweni ngoba ngekhathi umuntu elahlelwa umntombi engaganile
ingelosi yomshado iyaqhela lapho mnewethu. Impela kona kuba njalo ngoba zitsizwa zakithi nani izintombi zakithi ngeke sakhohlisana. Yebo ngokwesintu umuntu osuke senengane akalotsholwa nobhuvungane. Kodwa kuyaxoxiswana kuyaboniswana. Umuntu olotsholwa intombi kodwa akusho ukuthi uma insizwa isimbonile lesifazane engaseyona intombi ayizukwazi ukuthi imthathe azogana emagcekeni. Kuyakwazi ukwenzeka lokho kodwa kufuna ukuthi ulandele zonke imfanelo lezi sesizibekile okuwukuthi kube khona imbuzi ezosusa lezo zayo nekuyiyona ezokwazi ukuthi imenze amukeleke phakathi kwegceke nalo wesifazane futhi ahlambuluke kulo wesilisa. Uma kunamacala osekwawenza usekwakhipha isisu ngezizathu ezayithize ezaziphoqa leso sikhathi, hlambuluka kulo wesilisa ngoba umuntu unezithunywa zakhe unamathongo akhe. Akufanele kugcina into yakhe imfihlo isivela kulo oyimisele ngawe okuthathayo isivezwa abantu bakhe wena kodwa uthi uyamthanda umfihlele ngoba lokho kusuke sekuchaza ukuthi wena kusuke sekuchaza ukuthi leli thongo lalomfana lo noma lo wesilisa insizwa lezo okuthatha lisuke selivezela ithongo lapho ukuthi unemfihlo ezithize wena ezogcina ziniphazamisa emshadweni wenu ngoba iphutha lengane mnewethu liyawuphazamisa umshado uma ingalungiseliwe lo njalo. Okunye futhi esivala nje mnewethu uma ukuthi umuntu wesifazane wakwalahlelwa umuntu mhlawumbe unengane yakhishwa inkomo kamama angathi mase kufika umowesilisa oyimisele ngawe bese ekhaya niphinde niyayibiza futhi leyo nkomo yamama akukwazi ngoba nizobe senibamba ithongo lalomuntu oyimisele ngawe inkunzi. Ukubamba ithongo lalomuntu oyimisele ngawe inkunzi kuchaza ukonakala komshado wenu ngoba noma ungayongena ungayogcagca uyofaka kulo yamuzi lamathongo azobe sekubona njengesigebengu ngoba wena phela manje usokhokhola inkomo kamama kabili. Mbukeni weMpunga Yesintu TV siyazi mhlawumbe ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe namazwi swadlulisayo mhlawumbe awezwakali kahle kodwa engathi ungawagcina wagcinela isizukulwane sakho nezingane zakho zizele ayokwazi ukuthi abokuphila kuzona ngoba kwesinye isikhathi uma sesike emaphutheni isiminya sikwazi ukuthi sisizwe asikwazi ukusilalela sisithathe uma sesike emaphutheni noma uma sesidlulile kulawo maphutha kodwa masingakafinyeleli kulawo maphutha isiminya siyakwazi ukusizwa siyisiminya. Ingakho ke ngisho ngithi uma lamazwi singawagcinela izingane zethu uma ukuthi kuthina awezwakali kahle ngoba kungenzeka ukuthi mhlawumbe sesidlulile kulawo maphutha mhlawumbe siphila ngawo ngeke vele kuze kuzwakala. Kulungile ke siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. What's